Akasekho emhlabeni umsakazi woKhozi FM uBheka Mchunu obedume kakhulu ngelika-BK ngemuva kokugula isikhathi eside. UMchunu ubesakaza uhlelo lomaskandi uSigiya Ngengoma. Izindaba zokudlula kwakhe emhlabeni zisabalale ezinkundleni zokuxhumana kanti okuningi besingakakwazi. Lala uphumule Macingwane. Uthi hayi nje khuphuka khuphuka lapho wathi ezama magic kanti ngala ngibona futhi eh, unonhlanhla sibuya etinini uthi khuphuka ke lapho eh, malondolozane. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear BK. Happy birthday to you. Hawu, bafethu. Sithanda Hawu, hawu. Macingwane. Hawu, bafethu. Angazi, angazi, angazi. Hayi ke. Bonakala ngempela ke manje. Asale sigqobheke lezo zoma ngempela sifuna sifuna number 1 1 1 iyona ngizokushisha wemaphinqa kunjalo nje. Wena usiphathelene inombolo. Sinde bahambela kude kunami manje njengelanga lasebusika abasangiboni kodwa imini ebahluphulele ngibanika ngibazamela kunge hey alo mthuli hey rakabo Hawu uyasho Hey. insizwa BK ithi giya nami ngizogiya. Ufuna ugiyela ubani makunjena? Bonake la mfana uthwasa lekhansela. Ayi inhliziyo yami bayithathile abantu bangale eh Mkhomazi. Bayithathile ngampela yabona umculo wabo ngampela ngampela BK. Yeah. Hayi ushaya khona impela uyakhuphuka uyakhuphuka uyakhuphuka. Ah, madoda. Hayi bahambela kude impela. Eh ngibingelele emhlabeni wonke nje jikelele kumagumbi abanomhlaba ngithi ithi yebo phela sesifikile. Sigalelekile sithi sigiya ngengoma. Ngibingelele bonke ke abantu bakithi ezweni likaMthaniya kwelikaPhunga noMageba ngithi abaphila abantu ngibingelele ngikhuleke nasendlunkulu ngiyababingelela nakhona endaweni nje sizweni sonkana. Eh, ngithi abantu abaphile njena ngithi abantu ababe right ngithi hello sanibonani ngithi afshen dumelang ni right khamba kahle ni grand ngibingelele amabhenanya ngibingelele ikabhaca ngibingelele ikashamen ni right ehe amagoso onke-ke engoma eyinsizwa nje zonke ishaya ingoma ngiyanibingelela ngithi heshe babhemi ngithi heshe ey'nsizweni ngithi heshe ey'ntombini ngithi heshe kuyinqende ney'nqwelekazi ngiyanibingelela Yeah. ngenile noma brrr. Ah, kunjalo BK ratata BK nomono BK nenkinga oni kwazana yafa uhlelo zigiya ngengoba njengoba seyibekile lapha ke uThe Wings eh, uyibeke yacaca ukuthi uyakwazi ukukhuluma nathi lapha ku 071 613 6667 WhatsApp number leyo kanti 0860 002 437 0860 002 437 sikhona ungasifonela kube mnandi ngendlela esimanga sithi hesha kubantu Sithi yesho impela ungasho kanjalo ungasendela-ke i-voice note yakho kanjalo naku-Facebook kanti siphethe umdonso ongadonsayo kudonsala umdonsayo nosiphomolisha siphelele iskimba namhlanje yabona nje phela siphelele iskimba baba phaka mama sonke sifikile khona nonomcebo akekho ngekho hey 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 yeah yeah.